أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون Ngicela Allah umvela kuqala umdala wensuku umveli nqangi angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. We maNazaretha, we maKristu, abadala bathi ayinuki ngoswanga. Njalo uma ngikhuluma nani la kuma comments nginibuza imibuzo engibona ukuthi nginelungelo lokuthi ngiyibuze mayelana nenkolelo zenu, mayelana nangendlela nina enikhonza ngayo labo enibakhonzayo abaziwa yini. Amanye amaNazaretha asekuphakameni akhonza lo baba obizwa ngencoyincoyi. AmaNazaretha asebuhleni akhonza lo baba obizwa ngonyazi lwezulu. AmaKristu akhonza lo baba obizwa ngoJesu. Umbuzo wami munye bafowethu, munye, awumningi munye. Yini into eyake yadalwa ilonkulunkulu omkhonzayo? Simple, straightforward question. Yini into eyake yadalwa ilonkulunkulu omkhonzayo? Wena okhonza incoyincoyi, mangabe uyazi ukuthi incoyincoyi yake yakhonza ini, please my brother, my sister, ngicela ungitshele, ngifuna ukuyazi leyo nto leyo. Uma ngabe wena okhonza unyazi lwezulu uyazi ukuthi unyazi lwezulu yini lake layidala, please my brother, my sister, ngicela ukuthi ungitshele. Mangabe wena okhonza uJesu uyazi uJesu ukuthi yini ake ayidala, eyodwa angifune eziningi, ngicela ukuthi please ungitshele, ngoba mina lo engimkhonzayo yilo okhulumayo encwadini yamaHubo 24 othi umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, noma uYahwe, ngoba kudala nginitshela ukuthi uJehova igama eliwumfakela, uYahwe. Ngizomsebenzisa kuJehova ngoba sekubhala ukuthi uJehova, kodwa uYahwe ngokomthetho. Izwe nabakhileyo kulo, ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle, wawumisa phezu kwemifula. Nangoke mina bafowethu engimkhonzayo, osenitshelile ukuthi yena udaleni, uthi yena umhlaba wonke nokugcwala kwawo ungowakhe. Izwe nabakhileyo kulo, nalelizwe lelesikulo, nalencoyincoyi wena oyikhonzayo, nalo shembe wena omkhonzayo, nalo nyazi lwezulu wena olikhonzayo, nalo thingo lwamakhosazana enani ulikhonza lisaphila lingakafi, nalo mkali wendlela uIsaya umdli wamafa, umloyiswa wakwakhumalo, naye ungowakhe. Nangoke mina engimkhonzayo, so nina-ke enikhonza laba enibakhonzayo, ngicela ningitshele bafowethu ukuthi yini le abayidalile ukuze nina nikwazi ukuthi nibakhonze, ngoba nje thina ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Mina ngingowasemambatheni, ngime lapho ngithi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kaNkulunkulu. Ngime lapho nje mina kuphela. Ngiyazi bakhona abangizwayo kule igithigidi engaka zamaKristu, bakhona abahlana bazongizwa ukuthi ngithini. Kule igithigidi engaka zamaNazaretha, bakhona abahlana bazongizwa ukuthi ngithini. Kule igithigidi engaka zamaRoma, bakhona abahlana bazongizwa ukuthi ngithini. Kule igithigidi engaka zofakazi bakaJehova, bakhona abahlanu abazongizwa ukuthi ngithini. Kule igithigidi engaka zabantu abakhonza amadlozi, bakhona abahlanu abazongizwa ukuthi ngithini. Kule igithigidi engaka zabantu abakhonza izinyoka, bakhona abahlanu abazongizwa ukuthi ngithini. Inkosi yomusa inibusise. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.